impahla zami. Angihlangana nalo muntu bayazana bonke. Mawungafuni nje ukubuyela ngaphansi ejele impahla zami ngiyazidinga. Ngiyazidinga impahla zami. Ngensilima wena. Ngensilima. Sister. Ungenza isilima. Nawe lento le iqoshwa abantu abangani manje uzofaka mina. Ngifuna impahla zami. Hayi Musa ekhala mawukhala ngihlangane impahla mina. Futhi angizazi. Ngeke ngithi ngiphume ejele ngizenza isilima kade ngihlukumezeka lapha for 5 years wonke bese ngizothi hayi kahle wena ngeke ngizothi isitolo sifuna khona ngisho nanokuthi unesitolo esisile sister izinkwa nani yona into sengayithatha mana hayi sister kahle bafo sister ngangisuke sister bafo ngicela ungamsabisi usister ngiyazi ukuthi ngimombe impela endaweni kodwa ungangisuke sister musu umbheka kanje ngiyayicelela mana bafo soxabana nje sibe izitho sihlala ndawonye ngicabanga sister lalela first thing erongo yenza sister Funa impahla zami. Ufuna ukufa? Ngibulala. Uyakufuna ukufa? Funa impahla zami. Uyakufuna ukufa? Mina ezami impahla ingane zami lezi ezilambile mina. Ingane zami lezi ezilambile mina. Ngikuthathela ukudla. Ngithambisela. Sanibonani igama lami nguQumba amaqumba laqumbi iselesele lentaba ngikubikelela bukhoma ngaphansi ke kombukiso bhanyabhanya ichannel igama layo uhlanga media kanti ke igama leso why mina uzokhumbula ke lapha ku why mina ukuthi sasikade sishilo ukuthi part 2 ayeza kodwa ke akusiwo wonke ama episode azoba nabo part 2 ileyo naleyo esibona kubalekile ukuthi kube khona part 2 lana ke sibuyela lapha ku episode 6 sizokhumbula uzodwa wakadlamini owabe kade ke intshontsheliwe impahla yakhe esitolo lento ize legcina imsabise ngokuthi izombulala nami ngeza kubanda kwamancane kuba buhlungu kumina so ngiyasibona isidingo sokuthi ufuna ngiphindele emva ngiyocheck ukuthi kwagcina kwenzakaleni because ukuphetha kwabantu yento ebaluleke kakhulu sisenanda lamaphethelo limbizela ndizibhanwe lazoshicaba la enanda uma kuwukuthi ubukele uhlanga media njengamanje ngingafaka lapha ku subscribe ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi uzohlezi wathola ama notification asho ukuthi sesifikile sesigalelekile siuhlanga media igama le show why mina asihambe sobabona ukuthi ke kwagcina kuhambe kanjani siyakazodwa manje ngifuna sisibone lesi sitola esitsho ukuthi sikhona ngempela yini noma wedlala ngathi danke Ngiyaphila njani? awusafiki Awusenahambe nabuya. Bowusidele manje. Hayi bo bese yazi bese bengingayithembi ukuthi ngeke nibuye. Siyasukubheka manje. Wagcina ufanele
ungisabise kabi lapha umbezi. Yey, hayi kodwa sisazoxoxa. Yo, hayi shame. Phela kancane sikhulume lapha. Oh, okay, ngisacela umuntu ozongidayisela. Okay. Yeah. Hey, hayi bani. Nabuyi. Yazi nabuyi. Angiyaphila njani? Hayi, ngakhumbara nami ngisurprise bengasathemba usinoweni buye. Wami sesiqale lokho athumba. Beka sizokubheka yabo. Khona ayibandla kwabanjimana senisokuhamba kodwa-ke sengithokhulayo ngani but sengizokucela ukuthi sishintshe indawo yokuxoxa because kubhizi kuyaphithizela la. Yebo. Sitolo lapha ngibona ngathi sihamba kahle kakhulu. Hey butame siyaphusha impela hayi yabona ngisho mafunka amanga sekungcono kunomehluko omkhulu kabi even ngisho endaweni nje phela. Yabo. Usungakwazi ukuhamba la ngo9. Sekuthanda ukuba ngcono ne? Sekungcono nje kakhulu kushaya umoya. Manje sihambile ke ndoda sahamba lapha kanti siyafika amaphoyisa agqishile lapha ngani mabuyi road block noma yini. Umuntu phela indawo yasenanda kayijwayele kahle. Hayi plaza Qhamuka ngalezo ikhaya. Hayi shame. Labantu abaningi kanje lapha kule ndawo yakho udayisa notshwala. Phela angisekuqaleni babungekho. So okay. Ekhambeni kwalomfana lo. Ngingasho ukuthi ekuthatheni kwakhe amaphoyisa ukuboshwa. Ila engithole khona nami inkululeko freedom ukuthi yabo because eqaleni phela nganginalo fear ukuthi ngalimala abantu ama-customer agcine mhlawumbe selimala agcine sebanjwe inkunzi yonke lento. Sithi ke nje ehambile la kushaya umoya. Kwenzekeni ngempela ngiyakuzwa ukuthi uyambili uyangizwa yini? Kodwa phela sizoyixoxa ngoba into eyenzeke emphakathini abantu bebona. Umfana lo wakhipha isidumbu. Hayibo. Impela. Wakhipha nje isidumbu. Kodwa yazi khona le khuzana akayikhuluma lapha ethi ufuna ngikubulale. Hayi yathusa abantu abaningi even kuma comments abantu lapha ababe comment ubone ukuthi hayi man indlela wayisho ngayo uyambona umuntu oshinto ayijwayele noma into angayenza noma inini angena inkinga nokuyenza akumthusanga kona lokuya kwangithusa njengoba ngeze ngabhalela la ekhaya nje ngoba impela angifuni nje qala bengimsaba yabo even ngisho afika esitolo bekungiphoqa ukuthi mefuna ugwayi ngimningi ngoba ngimsaba yabo
Ayi. So uyacabanga ube utshwala ngapake sakhona ukuthi kusho ungalimazi inqwaba zabantu. So le mpilo iphilayo nje sihleze sigcwele kanje lapha. Hayi sekuyagcwala shima mfumqama. Yes. Hayi futhi imali yena khona. Hayi futhi yena khona. Hayi amasenta kusafana phela sekuyaphileka kusafana. Manje okay na usenisukile e-studio ke lapha naseni lapha kwi Mina seniyabuya manje niza la elokhuzeni eNanda. Ufika kwaba umuntu njani? Sathi masifika sesibuya siza ngala. Shuthi sahlangana endleleni ngakusasa. Sahlangana endleleni ngakusasa. Uyambona umuntu elokhe egudla. Inkulumo kayikhuluma. Yebo yesho nje lawo magama. Awi olede lingagcwali. So kwaba olede lingagcwali. Awi olede awunale olede lingagcwali. Ayinaleli olede lingagcwali. Ngixakeke ukuthi hawu angicwali manje. Ngoba phela uma wakhe wafika ekhaya. Wafika uma wakhe lapha kwami. Ezoxolisa uma wakhe yabo. Wagcina evumile. Phela kuthina wagcina alwazi. Wavuma gcina futhi nakhona ukuvuma uyabona ukuvuma kwendelelo kokubhamba. Kwasho ukuthi ke thina saba umakhelwane siyaphilisana yabo. Utheme livuma icala lakhe wafika ke uma wakhe lapha efika lapha kwami wazozehlisa. Washo ukuthi nawe uyazi ukuthi ngiyayiqhushalazela nami njengoba nawe uyiqhushalazela. Mhlawumbe ungakwazi ukuthi mhlawumbe ungi-estimatele ukuthi impahla zakho mhlawumbe kwaba imali engaka ifana imosha yabo. Sabala-ke safika la ko 2.2 so wavuma kuma wakhe washo ukuthi hayi noma ngeke ngikunike yonke isamba ngizolokhe ngithi nje evela kancane ngizolokhe ngithi nje naye impela futhi walenza iqiniso uma wakhe ubelokhe nje ethi nami ngithathe ngisave nje ngikwazi ukuthi ngize ufike lapha kulesa sigaba ngoba uyabona kaplastelo uyabona into eluku iqhuma nje December nje siyabonga siyabonga cha asiphinde futhi sivele just ukuzobheka nje ngoba sakugcina sikhulumile uyabo sakugcina sikhulumile sabona futhi ukuthi ngathi uzongena enkingeni ngalomfana lo kona ke kuyinto embi ukuthi uphinde futhi wenze imeda kuyinto embi ngempela kuyinto embi acabangeli nje ayacabangelanga yena akacabangelanga abazali bakhe akacabanga manje abazali bakhe badingiswa phela umuntu ambulala umuntu wakhona endaweni abemazi vele futhi hayi wena so umphakathi kwacaswa kakhulu ke badingisiwe nje abalimala ngabantu bakubo abasahlala la abasekho nje la kwaba muncu kwakubuhlungu sheni kwakubuhlungu kakhulu abasahlala nje la yena usejele abazali bakhe abasekho la anibazi mhlawumbe imali yakho waziqedile ukuyikhokha imali yakho nje wasebahamba umama hayi kwasekusela imali encane ngamxolela ke ngoku-understand isimo sakhe ukuthi angingamxini njengoba esabhekene nezimo kanjena nje hayi cha hayi ngeke soke wabhekana nokho neyinkinga soke wabhekana phela zakade sithembisile abantu la ukuthi sobuya nabo part 2 and manje bebafuna sithi that's why vele safika ngalendlela and number yakho bengabase ngingasenayo buswamba ubuzi mase ngisizwe yikona impela sizwe yikona ukuthi ngihambe ngibuze ngagcina ngikwazile ukuthi ngikuthole manje kusele umuntu odayisayo njengamanje lapha ngicelile ukuthi cause unomfana ovele okangisize mhlawumbe uthothi ngiphumile ngiyo-order mhlawumbe kunendlela engiba nayo ngoba impela cha ibhizi khona yabo nje stock mangisifake namhlanje kuseni nje ngiyaqala ngiphume ngihambe ngiyo-order yes labafana abancane kuyibona lokho bathume kwenzakalani ngabo abafana nabo ukuthi baphi angibazi wona ngisababona mhlawumbe basayiqumile la bayiqume khona angazi manje naba angisababona njengoba ngisho ukuthi nje kushaya umoya endaweni kushaya umoya kwangempela futhi usungayifikela ngisho nango-9 uyihambe ngisho nango-10 ngingathi nje ukuthi asigakezwa igameni nje sithi ukwenzele lento emva kwaleya episode umphakathi wamthatha kanjani bafana Heybo. Uyasibona nje nawe ukuthi isikolo zane lesayiso into enganendaba. Sasingenandaba shini. Enganendaba loyana. Nalokuthi ke vele abantu abaningi bebemsaba ke nje. Yabo le hlobo bebemsaba so nje. Yani indaba.
Ya kodwa ke siyabonga ukuthi kodwa wasizakala. Mhlawumbe ukufika kwakho kuthina kwanceda kakhulu asazi. Angifuni qamanga kwangisiza kakhulu ukuthi ngikwazi ukugonyuluka nami. Yeah. Face to face futhi ungaloku ukukhuluma nomunye umuntu. Nanokuthi mhlambe wayezogcina engavumanga. Yabo. Ngoba wavuma usungifaka ukuthi vele ngayithatha impahla yabo. Ukuvuma nje lokubhampa kokugcwalisela okwenkani. Yabo leyo nto. Kodwa nje ukuba ngibhalanga mhlawumbe kuzokube namhlanje mhlawumbe ingabe iqinisa ngilani mhlawumbe abusafika lapha esitolo sami uzongifuna ogwayi njengenjwayelo. No. Siyabonga kakhulu mawukuthi wasizakala sisi. Manje ungathi nje ebantwini emakhaya mhlawumbe angohlanga media mhlawumbe abafisa ukubhala abafuna usizo ungathini kubona ngoba ngathi ngize ngathi usizo walithola. Impela. Engakusho babukeli lapha emakhaya noma ngabe unohlobo lunenkinga ufuna ukusizakala kodwa manje uyasaba uhlanga media ilona olukhona ongakwazi ukuthi likusize uthole usizo kuleyo situation osukubhekana nayo noma ngabe yipi so nje ungabhala ubhalela uhlanga media istory sakho bazotheleka njengoba bethelekile nje. Yeah no man siyabonga kakhulu sister siyathokoza kakhulu mbukeli lapho ngasekhaya siyajabula man nale sister ngangihlezi inhliziyo yami lokhu ibhlungu ukuthi madoda ngabe lo mfana akagwazaka lo sisi. Umuntu ovela nje ngesibindi nje yathi ufuna ukufa yini and abantu abaningi ngifuna ukuphawulela ukuthi hayi bo hey uyawuzwa lo mbuzo uyawuzwa lo mbuzo umuntu obuza umbuzo ubuza kusuka enhlizweni. Siyabonga ukuthi umphefumulo usahlangane nenyama. Siyathemba ukuthi ibhizinisi lakho lizoloku likhulile nje njalo lize kufike la office ukuthi lifike khona ngoba ngiyabona ukuthi ngiwaqhutshekwa kwakhiwa ngathi impela kusazoqhutsheka impela nje impela ngiyahamba. No nebasiphathe kahle futhi nabantu lapha nabengithi bazoba nokuphithizela no phela siyasebenza ama customer la kuyakhulumeka nawe. Yeah no hayi siyabonga kakhulu mbukeli siyajabula kakhulu siyabonga kakhulu siqalile sithi part 1 lo part 2 ke esiwushutha namhlanje upart 2 empeleni ka episode 6 wehwayi mina mawuzoqala nje ugijima uyobukela episode 6 bese uyabuza la sense izozakhekela yona. Danke siyabonga.